Usudlile? Yebo besengidlile. Usugezile what? Ima. Ngabuyi kodwa. Okay? Webusuku. Lama kali ngulu bufunani. Ngizo. Wazami ungisuka la ngidala nje mina. Futhi wenza nje uqoma phela ngulu. Ngizodlala ibhola laso. Okay. Jelile ngathi ngabuya ebusuku kodwa ngizobuya ebusuku. Hey, seqala uba mnyama manje. Abashaya bagodwa. Yena ngisho isekhaya. Okay. Wena? Hayi nama ngishawa. All right. Hey. Claro. Leso. Manje wala. Ubona ukuthi kuhle. Bangashawanga. Hey. Shine. Hey mfethu. Izolo ngisafisiwe. Manje ngikwazi ukudlala. Yana, come on. Boya angishongo ukuthi ungayi kodla. Mina bengithini engithi ungabuye ebusuku. Ngoba kukho zephi ebusuku, mase ubuya wedwa
ngiba nenkinga nje bengingekho lapho ukusiza. Ngifuna ukudlala umngane wakho ukudlala kodwa manje sekulate uzobuye uye ukudlala. Ela ngibhekeni manje. Ngibhekena ama-spaghetti. Boy, ang siya mo siya naman eh.